Yena uzokuvulela indlela, yena uzakwenzela kahle. Funda ukuma bathandekayo, funda ukuma. Na ungakwazi ukuma ngokuzwana, lithi iBhayibheli bathola izinto ngapha uphele namukela, kodwa wafunda ukuthi ngizakuma. Uma ngamanga Wena ufunda ukuma. Awufunda ukuma bazalwane. Asifunda ukuma njengebandla. Ale bathandekayo. Another thing that is very important egameni lika Jesu as a believer that you need to do egameni lika Jesu, you need to be planted. Ale bathandekayo. Oh, yes. That's another thing as a believer ukuthi tshaleka mzalwane. Ale bathandekayo. Eh si celebrate because kunabantu abanjani bathandekayo abatshalekile. Utshalekile ebandleni, you need to be planted. Umuntu oplanted akanyakaziseki. Nakuthiwa ibandla, you become the answer. Hayi ukuthi ukhuluma ngebandla la ukhuluma nabo. Khuluma nabo. Abathandekayo. So you need to stand as a believer, be planted. Umuntu oplanted, you serve in the house of God. Nabathi dinga kusula, ebathandekayo. Isitulo uyasula noma uva ukuthi awuhlali kiso. Uyazi ashe iyasho isula isitulo azoma lapha ahlalisa abantu. But because I'm planted in this church, I know there's a vision, I know there's a purpose, there's an agenda kaNkulunkulu ekhona ngayo. uNkulunkulu ne-agenda ngempilo yakho. So I need to be planted. Yes. Need to be planted. Muntu omusha, you will go around, uyekela bandla, uyekela bandla, but until you become planted, That's when uzokwazi ukukhula nasenkosini. Abaningi bakhula enkosini because abazazi ukuthi bakuphi. Namhlanje ungapha, kusasa ungapha, kusasa ungapha. Ayikho into eyakhekako ngaphakathi kwakho. You are not planted. You need to be planted as a believer. Be planted. Be planted kubanda. Wazi ukuthi kumele ngiye enkonzweni. Noma ngabe kuyabanda kuyashisa, but I'm planted in the church. I'm planted in Christ. So you need to be planted as a believer. Umuntu akakho planted uyinkinga. Because anywhere la khona yabathanda kunalento enokwenza at a young age ukuthi awusakhula ufisa ngathi ungahlala kulela khaya uzalwe kulela khaya bakulela khaya bafisa ukuthi ngabe balakile so the only transformation ezokwenzeka until you arise uthi not in my family this thing won't go in my family this family this generational thing angeke ikwazi ukuqhubeka You become a force. Uba uyigatekeeper kini ukuthi asikwazi ukushona ngoshukela ngikhona mina kunoKristu. Asikwazi. Asikwazi ukuhlupheka ngikhona. Lord use me. Lord use me as an answer. Amen. So abantu abaplanted they have hunger. They have hunger for God. Oh, yeah. They desire new things. Because desires they bring visions. Yes. Hayi So you need to be planted in a certain church. Leyakho nje ukuthi uzoshonela endleleni. Nasekumele singqabe sigqoke abafundisi ababayana. Yo. Uyazi njani ukuthi lomzali oshonile sekumele sebesomngcwaba lapho kubafundisi ukuthi umuntu wami. Yo. Because you are not planted. So you need to be planted as a believer. Know your church, know your father. Amen. Ah, yazi labo baba ukuthi nobaba siyilandelele. Kodwa nonenkinga ngikhumbula ukuthi nobaba. Bekhuluma umfundisi, wangitshela umfundisi ukuthi kwashona abantu bangaseze esontweni. Bamlanda umfundisi bathi wuwe umfundisi wakhe ngenxa yokuthi wasayina isitifiketi sokumbhabhatiza. Sokumbusisa. Sekona umfundisi ayongcwaba ngenxa yokuthi wasayina isitifiketi sokubhabhatiza. Sokumbusisa umntana.